Sanibonani-ke guys, ngiyazi ukuthi iningi lethu liyazithandela, nkosi yami, o-no-bake cheesecake. So namhlanje senza i-cheesecake yama-Oreo. Yabona le iyawadlula wonke lawa amanye esengike ngawenza. Uzokhipha ucream kuma-Oreo akho, ubeke eceleni, bese uthatha wona qobo-ke, uyawacuba, wenza imvuthu kanjeya, ufake ibhatha yakho. Mina ngisebenzise i-stock margarine, ngamixa kanjeya, ngase ngifake i-trayini lami. Khona bangibuza ukuthi ngalithenga kuphi, ngalithenga kaThimu. Abanye bathi uTemu, ngalithenga lapho-ke. Ngase ngithatha u-cream cheese wami, ngisebenzise i-full fat cream cheese ngoba isikhathi esiningi iwona osebenza kahle kulama recipes akanjena. Ngase ngifaka u-80 mils we-icing sugar, ngathatha loya cream wami kade ngikhiphe emakhekheni, ngawumixa laphaya phakathi, ngacuba kahle-ke ngesipuni kwaze wahlangana kwayinto ebukeka kanjeya. Ngase ngithatha u-fresh cream wami, u-fresh cream ngifake 2 cups of u-fresh cream, bese-ke phela usebenzisa i-hand mixer yakho uze ube yabona nawe ukuthi consistency yakhona ukuthi kanjani. Enye-ke i-tip, u-fresh cream obandayo uwhiskeka kahle, bafethu. So uma usuthengile i-fresh cream wakho, yenza sure ukuthi ufake efrijini before usebenzise, and then uthatha loya cream wakho, ubuyisela lapha ku-fresh cream, uqhubeka uyasebenzisa i-hand mixer yakho, uyamixa kahle. Thatha ama-Oreo, uphosa phakathi, uyaxova kanjeya. Ukhiphe i-tray lakho obukade ulifaka efrijini ukuze phela iqine ibase yakho, usufaka kuyo i-mixture leya ka-cream no-cream cheese, ufake efrijini-ke ke while usalinda uchocolate wakho umelte kahle. Mina bengifaka ku-deep freeze, bengeke ngize ngikwazi ukufaka efrijini overnight ngoba bengijaha ukukhombisa nina phela ukuthi yini le ngiyenza la. Ngathatha uchocolate wami, ngawuthela ngaphezulu, ngase ngilungisa kahle-ke phela ngesipuni. Guys, angikwazi ukubheka, so anginazo izinto ze-baking, kodwa uma unezinto ze-baking, yabo le recipe le ungayenza kamnandi ngoba ngabe unawo wonke amathuluzi owadingayo for ukudecorate kahle. Ngaqhephula i-Oreo-ke, ngabeka uhalf ngaphezulu. Hawu, nakhi sekukuhle, ngeke kusinike singaboni la, nkosi yami. Senongibonga-ke, senibuya ukoyizama.